ukugcizelela sivule amavesi okuyiwona azokusiza ekuhambeni kwakho. Right, number 1, ithi Nkosi uJesu nibafundise ukugcina konke enginiyale. Akube senza lokho manje la. Lento ephendulwayo iwumyalo wenika Jesu. Cha akusiwona umyalo kaJesu. Ngoba sitela ekhaya abafundi kunenkinga ekhona esixazulayo. Njengoba uSibiya ongumholi la, nginikeziwe ilungelo lokuthi ngithathe isinqumo ngesimo esithile. Bese ngithi bazalwane ngithi ifunde kahle incwadi kaPaul. Akasho ukuthi inkosi ithe uyena njengomholi owayelungisa ini lithi iBhayibheli uthi umpostoli Paul eBhayibhelini ngithanda ukuba owesifazane. Uyalalela? Uthini uPaul? Ubani othandayo? Akusena uKristu. Uma kuvela kuKristu uPaul uyasho ukuthi nakhoko kwenkosi eshoyo. Bese esho futhi lokho akusho inkosi kusho mina. Sizophenduka inhloso yalomhlangano ophela namhlanje bekukuba sizophenduka. Asihambanga ngemiyalo yenkosi yethu Jesu Kristu, kodwa sihambe ngamasiko abekwe ngabantu. Sashifta sawubeka eceleni umyalo wenkosi uJesu Kristu. Uthini umyalo wenkosi yethu uJesu Kristu? Izwe, inizwe, abantu abangakholwa inkosi uJesu, abazosibona ngokuthi masugcina, abazosibona ngawo ukuthi singabaka Kristu Jesu. Uthini lo myalo? Ngicela abahlala ekhaya abafundi bangaphenduli kuqala basebefundile. Yebo ma. Thank you so much. Umyalo kabani oma wami? Abantu bosibona basinjani? Yini uthando? What is love? Yebo siswami. Uthando ukuthi kudela ukuphila kwakho ngenxa yabahlobo bakho. Okunye kwakho lokho, thina omunye futhi sebengaphendula abahlala ekhaya abafundi lo. uNkulunkulu oyini? All right. Ukuba uNkulunkulu walithanda izwe. Okay, nali njani izwe? Lali kuphi bazalwane? Kodwa wenze njani uNkulunkulu? Okay, mathi nafunike sifuze uNkulunkulu, njengoba izwi kaNkulunkulu ade lisifundise izolo ngoba amakabani. Asibe ngcwele njalo kuba benjani? Usho ukuthi asibe nani? Shinga lokho babe njani naye? Okay, uthanda ini? Izwe. Then kusho ukuthi uthando lukaNkulunkulu lu unconditional. Awumthanda umuntu ngoba umthanda noma. Uthi ke uJesu ongithandayo ugcina ini? Imuphi umyalo kaJesu? Asithandaneni. Uma sithi siyamthanda uJesu sigcina umyalo kaBani bazalwane? Kuyoba kuhle ukuthi sithandane singabazalwane. Ngaphandle kokuthi umuntu unjani. Right? Kuyamthanda nje. Wafelwa nguKristu. Okay. Inhloso yokuhlangana kanje sizophenduka. Siyaphenduka baba ukuthi asithandananga singabazalwane. Njoba ngemphambi kwenu nje impahla engigqokile ziyefana zonke kuswela phansi. Kwakhiwa ama gloves, aqoka yena ama gloves.
Kwakho izigqoko sigqokwa yini? ikhanda Kwayo icathulo igqokwa yini? inyawo Akona umzimba wodwa lona. umzimba Kodwa wonke ufaka izinto enjani? ezahlukene Ezahlukene. Singumzimba kabathina bazalwane. kaKristu Into ezosenza ukuthi samukeleke kuBaba uNkulunkulu ezulwini ukugcina umyalo wakhe. Umyalo wakhe uthi asithandane. Nkosi siyavuma siyaphenduka asithandananga. Kusukela manje mina Nkosi ngiyavuma. Kusukela manje sengizothanda. Angizukuthanda conditionally. Angizukuthanda ngoba. Ngizothanda abantwana bakabani? Ngithanda abantu bakabani? Okay. Asilungiseke lencwadi ekade niyifunde abaseKorinte. Uthi umpostoli Paul uma indoda ikhuleka imbozile, right? Kuyini kuyona? kuyinasi Ubani umpostoli Paul? Uvelaphi? Kusiphi isizwe? Uthini umlando wakhe? Wayumfarisi, right? EngumIsrayeli esizweni sakwabani? SakwaBenjamini. Wayewugcina umthetho wonke. Wayengakaze aphule ngisho. Kodwa lokho kwakungeke kumenze ukuthi angene kuphi? Uyisholo yena. Wezulu ungena ngani? Manje angawushaya kanjani umthetho bese abantu ngeke bangene kuphi ezulwini uma bengawugcinanga? Yena kade ugcina kodwa uyisho lwena ukuthi bengize ngene ezulwini ngoba bonke abangaphansi komthetho bangaphansi kwani. Uma nje kwabeka umthetho empilweni yakho ongesona umthetho kaNkulunkulu ungaphansi kwani? Uma umthetho kaNkulunkulu umisa wona phambili lo ose Old Testament wangabeka uJesu Kristu ungaphansi kwani? Angiphinde futhi uma uzothatha umthetho kube uwona owethembayo sekufike bani? uJesu Kristu okwazi ukuthi ungaphansi kwani? uJesu uzile wazoqeda ini ukuthi yena abe isiqalekiso ngokulenga kuphi? Lisho njalo usho njalo uPaul ukuthi uKristu walenga esiphambanweni waba isiqalekiso so that uzosuswa ini kithi? Right. Ngifisa ukugcizelela lokho abazange sebekushilo niphendule kahle kakhulu siyambonga uNkulunkulu. Indoda kunenkinga manje mayithandaza uNkulunkulu sekuyihlazo. Umpostoli Paul ekwazi umthetho ukuthathaphi lokho. Ake siprove-ke ngokwezwi ukuthi umthetho uthini ngendoda mayizokhuleka uNkulunkulu. Sibheke ukuthi lo mthetho ukukhuluma bani? Khuluma umuntu noma khuluma uNkulunkulu uqobo. Then sizovula uExodus. Inhloso bazalwane ukuthi sihambe la ekhaya sithandana. Deuteronomy Exodus chapter 28 verse 4. Ngicela ufundeke ngolimi lolosoluzo sonke. Exodus 28 verse 4 wakhona. Abashiya umthetho badumisa ababi. Kepha abagcina umthetho Exodus 28 verse 4. verse 4. Yeah. Yilezi izambatho abakuzenza. Isihlangu sesifuba. Nengubo yemahlombe, nejazi, nebhantshi elifekethisiweyo, nesigqoko
nebhande bamenzele u-Aroni umfowenu namadodana akhe izambatho ezingcwele ukuba bangikhonze esikhundleni sompriest. ukuba bangikhonze esikhundleni esibekwe uNkulunkulu sokuba yini umpriest. Banjani bazalwane? Bangikhonze kusho ukuthi kufuneke bazoseva. Amen. Baseve. Nazi ingubo banjani bazalwane abazogqoka. Okay, phakathi kwalezi ingubo abazoyigqoka khona nani lapha? Okay, elesingisi lithi i-turban. So kucacile ngesiZulu ukuthi isigqoko nje singalokhu sichaza igama. Isigqoko sigqokwa kuphi bazalwane? Kufuneka indoda ize izokhonza izoseva. Yabona phambi kabani? So that he may serve as a priest to me. Akezekini azokhonza njengompriest. Begqoke ini bazalwane ekhaya? Seqale nini manje mphusolo phala ukuthi kuyihlazo endodeni kuya uNkulunkulu efaka isigqoko. Leli verse alithola lapho ndawo. Angithi ngizwile baseKorinte ku12. Niyafisa ukuthi sibuyele khona sofunda. Singabuyeli. Siyafunda la ekhaya abafundi izinto eziyindida. Umzalwane akhothizwi ame ngalo nalo akhothizwi bagcine benjani abazalwane bese kuphela umnyalo wenkosi uJesu wani bazalwane kodwa mawuzokwazi ukuthi leli verse lalikhulunywa kusiphi isimo naleli kusiphi isimo then sizomuke la bese sihlangana othandweni ngoba uNkulunkulu baba wethu uluthando kusho ukuthi thina ma uJesu enguNkulunkulu nathi singoNkulunkulu and uJesu uthi ubaba naye bazohlala kithi then kusho ukuthi thina sifihliwe kubani uNkulunkulu kanye noNkulunkulu noJesu bafihliwe kithi kusho ukuthi izinto enjani lapho haleluya tando ivangeli amen indaba ezinhle ezimnandi ezizosenza ukuthi sibe munye. Paul lencwadi why lencwadi ithinta izinto eziyindida lencwadi. Lama verse enwavulile nje aphe athinta indida. Iwona ahlukanise ibala umzimba kaKristu. Now ke ikhala abafundi uNkulunkulu nje belivusile. uNkulunkulu ufuna kuqondiswe lezo zinto ukuthi sibambe umnyalo wenkosi yethu uJesu Kristu wokuthandana ngoba siseyizoni usho njalo umpostoli Paul ngiseyisoni kodwa uKristu wenze njani wathanda ngiseyisoni kodwa wangithanda ubani okhuluma lamazwi laba zana noExodus awufunde uchapter 29 verse 6 chapter 20 Exodus 29 verse 6 Exodus 29 verse 6 ufake isigqoko ekhanda lakhe ubeke umqhele ongcwele esigqokweni ufake isigqoko ekhanda likabani ubani yena ubani okhulumayo la ukhuluma nobani uthi Mose yenzani khandela umpriest uAaroni ini then bese usifaka ekhanda lakhe
kusho umlomo kaBaba uNkulunkulu Jehova uthi faka isigqoko ekhanda likabani lika Aaron uma ngabe ezokhonza nazi ingubo kumele azigqoke afake ini isigqoko ezokhonza namhlanje Paul ngoba seKorinte sekwehlazo kusukela abanini lento iprove ukuthi uPaul wayengasho ukuthi umelana nomthetho kaNkulunkulu kwakunesimo kubantu bezizwe thina singu Israel laba abantu bani labana kunendlela manje ufuneke ngoba bawazi umthetho kaNkulunkulu njengoba besindiswa nje abazi lutho uNkulunkulu ophilayo kumele kulungise izimo ezithile zokuthi bavele manje ukuthi abasalandela uNkulunkulu wana akade bebakhonza sebekhonza uNkulunkulu ophilayo right ulwazi lolu kufuneka siluthole Genesis chapter 2 asivule bazalwane Sikala ukufunda verse 22 sigcine 25 Genesis chapter 2 verse 22 to 25 ulwazi lolo kufuneka sibe nalo masihlukane ekhala abafundi ngicela ungifundelayo And the rib that the Lord God had taken from the man, he made into a woman and brought her to the man. Then the man said, This at last is bone of my bones and flesh of my flesh. She shall be called woman, because she was taken out of man. verse 25 Okay. Therefore, a man shall leave his father and his mother, and hold fast to his wife, and they shall become one flesh. 25. And the man and his wife were both naked and were not ashamed. owesilisa nonkosikazi wakhe babe njani bazalwane owesifazane right ukhandwa ubani bazalwane uNkulunkulu mayeseqeda ukumkhanda unjani uyamthatha inqune njalo wesifazane umletha kubani endodeni bobabili banjani phakathi kwabo khona owesithathu ubani owesithathu wayenenkinga uNkulunkulu iqalene nenkinga uba khona kuNkulunkulu Baba ngomuntu enjani bazalwane iqalene noba khona eKorinte iqala kwaseKorinte lengane le umzukulu wami lo senginenkinga manje mabegeza ngithathe mawakhe So. ubale ingane ezelo lapha phansi mabegezwa phambi kwami nginenkinga ubaba wakhe mayegezwa lo mntwana awukena intombazana ngithi ubaba wakhe mayegezwa lengane phambi kwakhe unenkinga useyekhanukela umuntu maye uNkulunkulu engagqokile uNkulunkulu usenenkinga ngomuntu ubaba ka ubani enhle ubaba ka enhle uma wakhe emgeza phambi kwakhe bese baba ngicela ungibambela nasi ingane usafuna ukuthatha upowder ngifa upowder eqede ukuyigeza usenenkinga ubaba ka enhle sebekhona abanenkinga ngengane intombazana umntwana lo sengene iningi lapho ubaba ade khuluma lo makhabani izolo
khuluma ngani yavela ngobani then ubaba ushadisa uAdam nobani banjani bobabili akanayo inkinga ubaba ngalokho manje ngoba seKorinte mphuzulu Paul sekunenkinga manje uma wesifazane nje ekhanda engavalile sekunenkinga mphuzulu Paul sekunenkinga manje mphuzulu Paul indoda manje iza uNkulunkulu igqoke ini nawe nje mawuhleli phansi umzalwane khona into ofuna ukuthi ake ngibuke ngihlaze nje kahle wena uNkulunkulwana ngokwezwi kaNkulunkulu ubani osho njalo bazanthi singuNkulunkulwana usho Jesu waqala ubaba kuyihubo 86 then no Jesu Kristu uJohn chapter 10 verse 6 uthi alisho nizwe uthi nina ngobani ngoNkulunkulu so hamba wazi ukuthi wena ufana noNkulunkulu ufuze bani okay asivule uMark chapter 7 buka Mark chapter 7 verse 2 siyabonga ukuthi abazana babuze uze kube neclarity caciseleka uze sibe munye abazalwane egameni lenkosi uJesu mina ngizela amantombazana awu7 umfana uyedwa besibakhulisa ndawonye nomama abanye babo baphumela kimi umama etetiswa yimini abangaki Sikohle awusibuhle siyadumisa siyakhuleka siyakhola about 3 atetiswa yini umfana ke ka4 funda ku verse 2 awufunde ngesizulu sebebonile ukuthi abanye abafundi bakhe badla izinkwa ngezandla ezimbi ngicela ukwethula into edala inkinga ebandleni likaKristu eyimbangela ukuthi kube nenkinga ebandleni likaKristu emzimbeni kaKristu uverse 2 lemfundiso uJesu ayiletha wayiletha ephushwa ilembangeli lecause elapha kuverse 2 lithini izulu sebebonile funda ngesingisi They saw that some of when his they saw nanso ke inkinga ke sebenjani bazalwane kwaqala ini ngaphakathi inhliziyo yenze njani inhliziyo shona khona yokujaja thina omunye kwaba khona ukuxokozela ni right nonke thina omunye ngaphela ukubalisa kwaba nomsindo kwaba nani ukubalisa nokubalisa indaba iqaliphi bazalwane ukubonela sebenjani bazalwane sebonile ukuba sonke besifana naleya ngane leutsidi ekhanda yabona sifana leya ngane utsidi ekhanda sonke ukubona kwethu bekuzofanana ngoba sazi ukuthi sonke kufanele sibe njani sibe nje eqaleni ke kwakunjani ke kwakunjalo egcineni kuyoba njani futhi kuyoba njalo thina asibona abala thina umhlaba ungakasekelwa eqaleni besinjani bazalwane and egcineni umhlaba namazulu kunjani futhi thina siyobe sinjani thina angithi lishisa ukuthi sifihliwe kubani uNkulunkulu kanye noKristu sifihliwe ubaba ungowaphakade uma sikuye noKristu silaye ubaba singabaphakade lezi zinto zizodlula zizophela sebebonile
indaba yasuka ngani useswami lapha sikade ebuza umbuzo utheni ngabe sesi zishona ni ngibona abanye banjani abanye banjani indaba isuke uphi seswami indaba isuka ngani ngokubona 2 Corinthians chapter 5 verse 7 2 Corinthians chapter 5 verse 7 likhona ibandla lika Jesu okay ngokuba sihamba ngokukholwa asihambi ngokubona ubani okhuluma nami hawu wena futhi manje basa kade uthini ngalenda ku 1 Corinthians asabe ngani bazalwane sihamba ngani yini ukholo angithi siyafunda yini ukukholwa funda Hebrews chapter 11 verse 1 and 2 funda ukuze mawubuyele emuva bazalwane lana sihlangene nje sizosonda inhloso yalomhlangano ukuba singu-Israyeli sizazi ukuthi umuntu omnyama ungubani khona uIsrael oseduzane imupho oseduzane bonke abasendisiwe including abamhlophe nabamnyama namachana zonke inhlanga mayethi umuntu uJesu Kristu inkosi ungubani unguIsrayeli oseduzane but uIsrael okude umuntu omnyama ongakasindiswa unguIsrayeli manje uNkulunkulu ufuna uIsrayeli ukuhlanganisa njengokuthembisa kwakhe awubuyisa uqoqe then kufuneka siphenduke sishiye umama umkhwanaza desho uthi ke izwi lithi asibhidlize ama-altari kufuneka sithi masihlukana la nathi esihlala ekhala abafundi uneroom obekwe kuyona ohlala kuyona kufuneka uma ushiya le ndawo esiphume sashiya izindlu nawashiya ikhaya uma ungahlala ekhala abafundi sonke sishile somewhere sazohlangana la masiphuma nasiflathela kufuneka siflathele simqondo munye nasi tetho uNkulunkulu ukwehlukana okukabani ubunye okukabani uthi uJesu Kristu inkosi yethu mina nobaba sinjani simunye okwasekhaya ubunye siyaphumula nasihlukene yini into ezosihlanganisa sibe munye uthando lukaKristu lo Kristu luthando uNkulunkulu uye sihlangene ngaye sivela ezizweni enjani bazalwane already manje la kunezizwe ezahlukene khona abavela eBasuthwini khona abavela emaXhoseni khona abavela emaZulwini khona abavela eMaswatini khona abaTswaneni khona abaPedi la kodwa sihlangene ngobani bazalwane ngoJesu Kristu khona basezimu yes khona basezimu lana yes hallelujah bakhuluma isindebele angithi ngoba ahlukene kabili ilanguage yasezimu isindebele nesishona la sasikhona saseGwanda uthi ubaba uNgwenya sasedolobheni lakhe ukusuka la eKhakubo uhamba la ngenyama itransporting ekuhambe ngenyawo uye edolobheni lesasifelelo neGwanda la khona baseLesotho la khona baseSwatini la khona iFree State khona iKZN khona iGauteng khona iEastern Cape khona iWestern Cape khona iNorthern Cape khona iMpumalanga province
khona Northwest. Ngithazi bebe incwadi. Uthi umpostoli Paul asihambi ngani? Ubani okhulumayo bazalwane? Uthi asihambi ngani? Kodwa sihamba ngani? Yini esixabanisayo manje? Manje silahlile okuyikhona khona okujabulisa ubaba ezulwini. Yini ejabulisa ubaba ezulwini? Manje umpostoli Paul kulezi zinto ezimbili asihambi ngokubona 1 sihamba ngani ngokukholwa 2 kulezi zinto eziwu2 yiphi ejabulisa ubaba? Ukukholwa. Silahlile ukuhamba ngani? Ukukholwa. Ukukholwa kujabulisa ubaba. Silahlile. Sahamba ngalokho okungajabulisa ubaba. Ini yona? Ukukholwa. Kuzoqondiswa uIsrayeli ongcwele abengcwele uIsrayeli kaNkulunkulu ophilayo. Nebandla elingumzimba kaJesu Kristu libe munye. Funda ke verse 1 and 2. Kepha ukukholwa kukuqiniseka ngezinto ezithenjwayo. Uyini ukukholwa? Ukuqiniseka Ngezinto enjani? ezithenjwayo. Oh, qedela. Kuyiqiniso ngezinto ezingabonwayo. Uma sithi siyakholwa, ubuqiniso balento esishoyo ukuthi sithemba izinto esinjani bazalwane esingazi. Sekuvela phi manje umpostoli Paul ukuthemba izinto esizibonayo? Ngoba lo nobhala la incwadi le. Yini esithemba manje sizibonayo? Sithemba ukuthi manje mangiza uNkulunkulu ngasifakile isigqoko. Sengithemba ini bazalwane? Ukuthi isigqoko sami ngisifakile. Mangiza ngokusho kwaleli ncwadi umpostoli bayibhalile. Sengithemba ukuthi ngiyamukeleka kubani? Sengithemba into enginjani bazalwane? Mawuza uNkulunkulu wenu ushuqulile ekhanda usuyethemba ukuthi uyamukeleka kubani? Uthemba into njani manje? Kangini ukukholwa. Qinisekisa ngezinto. Uthemba into njani? Kuliqiniso ngento njani? Hayi siyabonga kakhulu. Kwamba seRoma umpostoli Paul encwadini nje ezahlukene. Uchapter 3 uverse 1 ngambe lapha ethi khona umuntu ulungisiswa ngani? Ngitholele lo verse lelo. Usutholele? Yes, Romans chapter 3 verse 23. Ngokuba bonke bonile basilalelwe inkazimulo kaNkulunkulu. Balungisisiwe ngesihle ngomusa wakhe ngokuhlengwa okukuKristu Jesu. Chapter 5 verse 1. Ngakho lokhu sesilungisisiwe ngokukholwa. Sinokuthula kuNkulunkulu ngeNkosi yethu Jesu Kristu. Okay, silungisisiwe ngani? Manje sinani ke manje? Sinokuthula. Ukukholwa kuletha ini kumzalwane? Ukuthula. Kodwa ukuhamba ngokubona kuletha ini? Ukuthokozela. Uma umuntu enokuxokozela kusho ukuthi inhliziyo yakhe ihlanzekile phambi kaNkulunkulu Ma umuntu enokuxokozela usho inhliziyo yakhe injani? Ayi. Once umuntu oba nokuxokozela yini elandelayo? Asibuyele ku chapter 7 uMark
Siqala ukufunda kuverse 17 sizwe ukuthi inkosi uJesu Kristu yethu singu Israel. Inkosi yethu uJesu Kristu singu Israel. Ifundise yathi Uthe esengene endlini evela esiqubwini abafundi bakhe bambuza ngalowo mfanekiso. Wayesethi kubo, kanti nani ningabanga qondiyo na? Aniqondi yini ukuthi konke okungaphandle okungena kumuntu kungemngcolise na? mana lapho ke ma konke okunjani bese ephinde futhi athathe esinye step adlule ekutheni okungaphandle bese ethi makukhona okuvela ngaphandle kungene kubani ngaphakathi kumuntu akunjani bazalwane qedela ubani ofundisa labazalwane uthini bazalwane uJesu Kristu Sikaqale sifike lapho asiqale siphinde lokho kade kusho la kuthiwani konke okunjani okungaphandle bese kudlula kuzongena kubani ithini inkosi uJesu akunjani bazalwane kanti siphala uthini ngoba sekhonite ngoba inkosi yethu Jesu Kristu ithini bazalwane akum konke ngaphandle bese kuzongena la emlonyeni kuyangena kwehle kunjani akumngcolisa umuntu phambi kabani asizwe ukuthi kuphi ungcolisa umuntu ke ngokuba akungeni enhlizweni yakhe kodwa kungena esiswini kuphumele ngaphandle. Okay yini eyingozi kumuntu ma izongena ngaphakathi kuye ne ngaphandle nje ingangena ngaphakathi yini engaba ingozi kakhulu engena ngaphakathi akayithinde uyithinda kuJesu yaphi bazalwane ingakho ke uthe Matthew 6 verse bandi verse 21 ningakhathazeki ukuthi nizodlani nizomba nizophuza ngoba lezi zinto azimngcolisi umuntu musani ukukhathazeka ngazo manje maseqhamuka umuntu ethi ke ziyamngcolisa umuntu ke umuntu sengcolile ke khona into engekho right yabona mayithi uthunywa uNkulunkulu lithi umuntu mayiprofetha abalalele abamhlole ngani yes izwi lele sikhulumayo ingakho mathi mayiphenduka ebhajadiswa siyabona namhlanje khona lebhajadiswa ngoba lebhajadiswa napha bawuthi ubahle ndawonye ngiyaxolisa ukuthi angimemezelanga ebandleni bengiyimele lapha ngilinde ibandla ukuthi liphume lonke nje kwasefika umzalwane ubrother Simiso Ngubane wakwafika la ekhaya abafundi last month bangaphosisi wacela ubhajadisa kwasho ukuthi bayaphuthuma kufanele babuyele ekhaya nesema sesibaphuthumisa so ke wacela ngabhajadiswanga ube sengikhumbuza ke seliphelile sekuphelile ukukhonza sekuyolala so kwasho ukuthi nangu bamakhabani ukuthi ngase ngicela amakhabani ngicela organize ngoba uyena yedwa ngomusa uNkulunkulu sebefundile abazali ekhaya abafundi ukwenza inkonzo yobhabhatiso akusiyeni kwakusibiya kuphela obhabhatisayo then bayabhabhadisa nabanye abazalwane nomphosoli Paul noma abapostoli kwangesibona kuphela ababhabhatisayo futhi mofundizwe ababhabhatisanga nakakhulu kodwa babethuma becela abazalwane ukuze bafocus kumsebenzi so ke ngicelile kubaba uNkulunkulu asibekelena la ekhaya abafundi
wahlela nabazalwane wavuka ekseni kwayiwa ngoba besifuna isilungisele imbazalwane. Imagine sihamba sonke siyobhabhade semvodi sibuye siyadla siyageza lo 10 enubekile nina bese ngeke siugcine. So ke siyabonga ke sekwenzeka umusaka wafika budgetisa angazi kwenzakaleni ke ngoba sithe basixoxa nobaba izolo ngokwakho useqedile ubhabhadiso kusho ukuthi khona into emthintile kade kwenziwa inkonzo yokufundisa kancane before nobhabhadisweni wayeseyizwela yena ukuthi angisale nami sengenze njani sengibhadiswa bethi ngisazoyikhuluma kahle indaba yabo noma mungwenya nabazalwane ama-elders akhona size sifike la kuleyo mbhabhadiso. Ngizwile umama ungwenye esho ukuthi uyazizwela ukuthi abhajadiswe kodwa angithandanga ukuthi ngigxile lapho ngesizathu sokuthi bathi sebebhabhadisiwe. So ubaba uchazile ukuthi kwabhajadiswa kwaze kwaba kangaki kusho ukuthi namhlanje bowesingaki namhlanje manje kumele siyilungise lento ngokwezwi ukuthi indaba lokho ezwela njalo kungafane kungakagcwali lo mbhabhadiso. So angasithola istory ukuthi yini namhlanje menza ukuthi athi ayingangena futhi siyabona but siyambonga uJesu ngomsebenzi awenzile kade engekho baba usibiya uNkulunkulu uyisebenzelena ngabazalwane then umama ke usho ukuthi lakho udaba lizobe lilungiswe ngoba uyena bengimazi ukuthi uyazizwela bengisazoxoxa kahle nabazalwane egameni kaJesu. Sikuphi kambe sithini kambe lo ndaba yonke into uthi uJesu mase bebhajadiswe nje besebhajadiswa ngithi bahlale phansi ke manje benziwe njani Bafundi. njengoba senze njani manje Siyafunda. ngebhathi bayahamba futhi namhlanje sebeyawuphula umyalo phela kufanele ngikho into enziwa sana ngoba Jesu banze njani manje bayophula umyalo njengoba bezohamba nje ngoba besefune bahlale phansi bafundiswe ngokumyalo wenkosi uJesu ngokuka Jesu isikole sika Jesu Kristu sasingenayo i-distance learning sasingenayo i-correspondence esika Jesu isikole sithini shiya ukudroba ofish wenze njani then base khuluma exukwini uthi ke uma nithanda ukuza kuphi yenza kanjani deleni inhloso ukuthi la ngikhona nibe njani nani ukuze practically nifunde esika Jesu ke leso sikole bathi sisilahlile bazalwane manje ngenxa yalokho ibandla lilimele iminyaka abantu baze bazifundisa bona and baphinde nabo bagcina sebeyoshumela sebefundisa abantu izinto abazifundise bona baphinde balalela abanye abantu abazifundise kanti kumele sifunde kuJesu Kristu njoba usithandazile kade uNkulunkulu emsizela izolo uMatthew chapter 11 nifunde kimi usho bani bazalwane uJesu ukuze sikwazi ukufunda kuJesu imlandele siyayeka yonke into eyidistraction sizohlala edeskini lasembusweni kaNkulunkulu okungenzeka ideski lakhona ngaba utshani ngoba uJesu wahlala kuphi etshanini nabafundi bakhe kwaba iclass behleli phansi kwafundwa practical ingakho namhlanje sine Bible ngoba practical kunabantu ababekhona babhala izinto uJesu ayifundisayo namhlanje sinakho kwangesiyona i-distance learning kwangesiyona i-correspondence futhi kwangabanjiwe imfundo yaseRome ngapha nemfundo kaJesu Kristu ngapha uLuka owayekade i-medical doctor owayenemfundo yaseRome enobunyanga ubunyanga niyangizwa kodwa amen ngesizulu igama ethi doctor lithini ibizo mfakela la doctor yini
dokotela Dokotela. dokotela kuthathelwe igama elithi doctor kodwa igama elithi dokotela akusisona isiZulu igama lesizulu likadokotela yini inyanga uLuke wayekade eyinyanga wabuyeka ubunyanga ubudokotela medical scientific doctor wabuyeka walahla ikhwama emva lokho wathatha amabhuku nepeni wahamba yokwenza iresearch full time kubantu abahambe nenkosi uJesu abahlukene wabuyisa wazobhala ngokuka Luke wadlula lapha eseyiqedile lo ncwadi wahamba nabapostoli literally labe hamba khona wayekhona ethatha ini uma ngabe bhala akasho ukuthi ba ngene endaweni ethile bahamba uthi sa njengomuntu kanjani ekhona and uzubona udokotela wasebiyekile umpostoli phala ehamba naye uyayaleza ukuthi ningiphathele abazalwane uLuke ubani uma kuthi udokotela kusho ukuthi ngaleso sikhathi wayekade eqhubha ubunyanga oLuke ababe baningi wayesho ukuthi uLuke engikhuluma ngaye yilo kade yini Udokotela. hayi ukuthi wayeseyiyona alongiphathela futhi ubani kahle babe ngesenamali niba support ekhuluma ngommeli ubani kambe uPaul ethi alongiphathela kahle ummeli nibathumele nibaxhase wayekhuluma umuphi ummeli kambe animazi encwadini kaTimotheyu uyakuveza lokho angithi ukuthi uba lo mmeli wayengasho ukuthi lo mzalwane useyini kodwa wayekade yini manje ke abasenamali bahambe beshumela ivangeli uyabhala ukuthi ngicela ukutshela abazalwane ukuthi baba support abazalwane mase begibela ngoba bona banalutho bashumela ivangeli abafundi bakaJesu babe njani bazalwane mawufunda incwadi yezenzo chapter 2 babehlanganyela ezintweni zonke kwenzeka kanjani lokho kwi distance learning ngoba lithi iBhayibheli insuku behlephula ini bethandaza bebekezela beqinisela esifundisweni sani akekho wayefundele ekhaya kuposwe akekho enikezwe amanothi uhambe ufunde ekhaya uqedele khona ngikhuluma iqiniso ngikuKristu bazalwane angithi ibandla lishawa ukuthi amazwi kaJesu aliwathathanga kodwa lashumayela ngawo kodwa la ngawo waphila into ezosisiza bazalwane isimise sithokozisa ubaba uNkulunkulu ezulwini sila emhlabeni uze kufika inkosi yethu izosilanda uJesu Kristu ukuba silenze izwi lika baba uNkulunkulu ingakho ke sinendawo enje esihleli kanjena iyabathusa abantu ukuthi kuhlela abantu kanjena endibahleli futhi umoya kaNkulunkulu bahlanganisile ubahlelisele impela nje futhi uyabona yazi ukuthi ayikhulumeki ukuthi kanjani siyabonga uNkulunkulu bazalwane sidlile since sihlangene sidlile spiritual since inkosi iqalile akunjalo bangcwele siyaphinde sadla njani futhi izolo silale sidlile emnandi ngoba labayijabulele lethi sidlisana bonke siyabonga bazalwane nonke egabeni kaJesu namhlanje ngizwile ngiyanhlebela nje ukuthi akazathi sizodla ukuphekwe obraka namhlanje no singafika kuma questions sicacisa indaba ukuthi konke okunjani Okungaphandle. isifundiso sikabani leso SikaJesu. akunjani bazalwane Ukungcolisa. ubani okhulumayo lana uJesu Kristu. uOxodus sesifundile ekhulume bani lapha uNkulunkulu. uEgenesis lasude khona bekhuluma bani kwenza bani uNkulunkulu. ake sambe sekusambulo chapter 3 Ngicela unikezane iBhayibheli lami la. iBhayibheli lami.
Chapter 3. Waze kwamnandi ukukholwa. Waze kwamnandi ukukholwa. Baba nensizwa. All right, verse 1. Chapter 3, Sambulo, verse 1. Nakuyo ingelosi yebandla laseSardesi loba ukuthi nakhu akushoyo onomoya abayisikhombisa bakaNkuluNkulu nezinkanyezi eziyisikhombisa uthi Ubani lowo nomoya aba7 bayisikhombisa bakaNkulunkulu? uJesu Kristu. Ubani okhuluma ukushuthi lana? Nakho akushoyo uJesu Kristu onomoya abayisikhombisa bakabani bakaNkulunkulu. Right, uthini ke? Verse uthini uverse bani? Verse 14. Nakuyo ingelosi yebandla laseLaodikiya loba ukuthi nakhu akushoyo uAmen, ufakazi othembekayo noqinisileyo, ukuqala kokudaliweyo kukaNkulunkulu. Ubani lokhulunywa ngaye la bazalwane? uJesu Kristu, right? Uthini uJesu Kristu? Right, verse 15. Ngiyayazi imisebenzi yakho ukuthi awubandi, awushisi, sengathi ngabe uyabanda noma ushise. Ngakho ke njengalokhu uyisivivi, ungashisi, ungabandi, ngiyakukuhlanza uphume emlonyeni wami. Verse 17. Ngokuba uthi All right, naso uJesu ndayishoyo. Ngenza isibonelo, uthi uJesu. Ngokuba wena uthi. Usho bani bazalwane? Usho kubani? Kubazalwane. Baphi? Wena uthi. Uthini lo? Uthini lo mzalwane? ngokuba uthi ngicebile, All right. ngangisweli lutho, Okay. kanti kawazi ukuthi ungolusizi nowokuhawukelwa nompofu nophuphuthelayo nohambaze. Uthi wena unjani? Ucebile. Kanti awazi ukuthi wena unjani wena? Umpofu? Ulusizi? Awuboni uphuphuthekile? Futhi unjani futhi? Ukhuluma kubantu abanjani njalo? Utheni ukhokho udlala? Kwathi wathi wena? Kodwa ubunjani kodwa? Uthini uJesu kuleli bandla? Kodwa abanjani kodwa? Kuyenzeka ukuthi ugqoke uphelele kodwa uNkulunkulu uhambazi. Mengubosi yini ifelami vele enkosini asifunde siqhubeke. Ithini ke verse 18.
Ngiyakululeka ukuba uthenge kimi igolide elihlanzwe ngomlilo ukuze ucebe nezingubo ezimhlophe ukuze wembathe kungabonakali ihlazo lobuso bakho nomuthi wamehlo wokugcoba amehlo akho kuba ubone. Ithenda bisuka kuphi bazalwane? Sithi sinjani bazalwane? Ngokuka Kristu Jesu kumele sithole kuye umuthi ozosenza ukuthi sinjani? Sithi sigqokile. Kodwa kumele sithole kuye ini? Izimbatho. Uze suse ini bazalwane? Indlela ubaba uNkulunkulu abuka ngayo ayifani nendlela thina sibuka. Uthi ke asize endleleni yakhe yokubuka. uJesu okhuluma nabazalwane. Ngiyangithanda impela mase sekuphanjana ngeencwadi zabapostoli ake sibuyele enkosini. Umqalisi nomphelelisi othe asifundise ugcina konke. Asiyale ngakho. Abapostoli basebebhekene nenkinga samoya. Babhala izinto besolve inkinga. Njengoba mawufunda iBhayibheli nje unendlela adenza ngayo bani lenkosi yokuqala uAbiyam unendlela adenza ngayo uAsa unendlela futhi njani enze ngayo mawufunda nje kusuka lena uNosipho lapho uphendula ukuthi kunama inventions izinto ezumqondo wabantu nokaSathane abazifakayo abantu yizo ezibaqhelise kubantu bazalwane uNkulunkulu uNkulunkulu wamenza umuntu wabasimpoli wangambathisa lutho wangasho lutho nje kodwa inwele uyazazi ukuthi zingaka ekhanda lakhe akakasho futhi akazasho ukuthi nginenkinga ngenwele zakho asiqedele kahle le ndaba uma ngabe ke sithi kuyihlazo kuNkulunkulu wesifazane mayengakubesele all right wayepho uNkulunkulu mina ngimukele mina ngiza kuye ngingakubesele ekhanda abangezwe bazalwane aningezwe ngezwe. Oh okay. Lo wesifazane kuyini kuyena? Uma ngabe eya kuphi? Kwinhloko yakhe angithi. Uma siphika ukuthi lana kukhulunywa ngenhloko eyindoda ewumuntu. Kukhulunywa ngoKristu angithi. Okay, makuthi siya kuKristu ke. Eyinhloko. Wayamukele lo. Angamukeli manjani? Amukele mina kodwa nginjani? Khona inkinga ke la. Aleka ngizwe ibandla kaJesu. Niyangezwa. Nisayidinga le ndaba. Oza la mntanami. Woze yes. Khona chaze kahle ngisazi ukuthi uba. Sobabili ubani inhloko yethu? Ngicela nisho kahle. uJesu Kristu inhloko yethu. Thina sobanjani bazalwane? Nengane yami le engiyesifazane. Siyakubani ke siya enhlokweni yethu. Sobabili siya sinjani bazalwane? Omuya kanjani? Then usiyasimukela. Mayingakubezele lona kanjani uJesu? Mina mangithwele akanjani futhi nami. Khala phansi ke sisi. Asihambi ngani bazalwane? Kodwa sihamba ngani? Ukukholwa yikho okuthokozisa bani? Yikho futhi ukulungisisa bani? Uthando lwakhe
sizofunda Isambulo 16 verse 15. Isambulo 16 verse 15. Bheka yeza njengesela ubusisiwe olindayo alonde izingubo zakhe ukuba angabi ngohambase baze balibone ihlazo lakhe wayesebahlanga Ubusisiwe onjani olonda izingubo ukuze kwenzakaleni baze balibone ini abantu bazohambaze bafike kuNkulunkulu kodwa bethi bagqokile bese ezulwini kubonakala ini bazalwane yiziphi ingubo nje sakhuluma ngazo lana ubungcwele akhuluma ngabo obakuphi bazalwane ubusisiwe umuntu onenhliziyo ehlanzekile ngoba uzobona bani uNkulunkulu. Asibuyele kuMark ke sibone ukuthi inhliziyo iziphi izinto ezikuzona. Mark chapter 7. Siyafunda egameni kaJesu. Ngenxa yombuzo ovelile. Verse bani? Verse Chapter 7 verse bani? Verse 20. Noma verse 21. ngokuba ngaphakathi ezinhliziyweni zabantu ngokuba phakathi enhliziyweni yabantu kuphuma imicabango emibi wazona imicabango emibi phambi kaNkulunkulu usunjani hayi bengifuna sesi language yengqelithi so naked. You are naked. Once inhliziyo yakho phambi kaNkulunkulu yenze njani? Oh sorry, imicabango yakho yaba njani enhlizweni? Usunjani phambi kaNkulunkulu? Naked. Ake sisithola kwesibili futhi okwenza ukuthi ube nqunu. Short. nobufebe Ngesingisi funda lelo gama kuphela. Sexual immorality. Sexual immorality. I-sexual immorality ihlanganisa izinto eziningi ke. 1 igama ithi sexual immorality ibhokisi phakathi ebhokisini khona lezi zinto ke ezibizwa kuthiwa sexual immorality igama eli sexual immorality ibhokisi asikhiphe ke phakathi ebhokisini ke lezi zinto ezi sexual immorality niyangizwa yini number 1 no sexual immorality Fornication. yini uphinga Adultery. ubaba usibiya elale nomfazi yini leyo bazalwane number 2 sexual immorality yini Fornication. uba usisanda njengoba ngashadile nje ayo ecansini wenza ini lezi zinto zivela kulezi zinto lezi ningakhohlwa zimenza benjani phambi kaNkulunkulu number 3 kuleli ibhokisi sexual immorality yini ngafundisa ngalezi zinto incest yini incest Ngilala nomuntu wasekhaya. usisi wakho nobhuti wakho enizalo babo oyedwa nomama oyedwa nilalane that is sexual immorality mawenza lokho unqunu phambi kaNkulunkulu number 4 uyibhokisi package ukulala nengane zakho ukulala nezilwane futhi ubungqingili ubutabane ubulesbian again in social morality
in porn and Shono kakhulu. Masturbation. Pornography ubuyithomisa abantu abanqunu. Shono futhi. Sensuality. Yini sensuality? Ukudla isono ngengqondo. Uthi uJesu ombukile wesifazane wamkani usenjani? sele So uthendo 11 uJesu vele wagoqa wathi sexual immorality. Then nekusho kubaleni angithi lana inhloso la sizokwenzani bazalwane? No. Inhloso yale meeting njengoba ibiziwe yini? Sizophenduka. Manje okubi kuthiwa kunjani phandle? Bese kuthi okuhle kuthiwa njengamanje thina sabantu ababi thina. Ngoba sisabuka ibusela uNkulunkulu ophilayo. Abantu nje bazi ukuthi nje sibaba abantu ababi laba. Yabo no Satan. Into enhle yokufuna uNkulunkulu esenza kuthiwa imbi phandle. Bese kuthi lemba abayenza nje babe jolana kuthiwa injani yona? Sexual immorality. Bese sibalele isitabane. Ongqengeni. Oshada aphinda adivorce aphinda shada. Yisho sexual immorality lokho fair. Okay. Khona kusasele ngiyakwazi. pedophile So September stars. No, sakhuluma sexual immorality. pedophilia Sholo bani pedophilia yini abantu abadala abalala nezingane ezincane awusho kahle igama ungasheshisi pedophilia pedophilia. Ngiyaqala ngilazi. Pedophilia. yes uba tsothi wena nje uzoba Uthi mina ngilala nengane encane. yeah Isexual wantu bazalwane. Abantu abenza lonto banjani phambi kaNkulunkulu? Ngiyafunda pedophilia ngizofuna ukuthola ispirit. Mawami. Nalaba bashadisa abantu. Laba hamba beshadisa abantu umuntu ahlanza indoda nendoda. Isexual immorality yonke leyo. Wayena uyisitabane lo muntu. Number 3. Number 13. Abalala no Popeye, abalala nama robot. Sexual immorality. Nesthembu. hey Ake silengise kancane lesithembu. yeah Ngoba bazoyihlasela ngoDavid noSolomon. Nabanye nabanye. Asilengise kancane idinga ukuchazwa nje iyodwa. yeah Uphinga ke lo. Ubufebe lo. Nikushiya ngapha uqabulana. yo Abantu abaqabulanayo. Ubufebe lo, sexual immorality. Abantu abambe bethintana. Bemotozana. Ubufebe lobo. Sexual immorality. Ayike nokunye. Uthi uJesu konke lokho kuvela kuphi bazalwane? Bese kwenze njani umuntu? Nasoke isifundiso sikabantu bazalwane. Angikahlangani mhlamba khona emaBhayibheli semhlangane nawo. uNkulunkulu waqala ukufundisa iBhayibheli ngo1998. Angikahlangani neverse la ethi khona uJesu ingubo zakho indlela ogqoke ngayo injani? Angahlangana. Kodwa uthi okuvela kuphi? Mayithi hlanza izingubo. Usuke ethi hlanza ini? Inhliziyo. Mayithi gcina izingubo, gcina ini? Inhliziyo. Ngoba yona mayihlanzekile wena uzokwazi ukubona uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu uhlala kuphi? Inhliziyo. Nothi esigaxeni lesi sila. Uhlala ku spirit person, kumuntu kamoya. Lo muntu kamoya ubuya bizwa kuthiwa yini? Inhliziyo. Then uhlala lapho uNkulunkulu ingakho kunonembeza. Mawenza into wrong uzwe ukuthi ayikho right into engenzayo. It's because khona ubulunga kaNkulunkulu kunembeza. Ila uNkulunkulu ehlala khona ngobulunga kwakhe.
gcina ke lezungubo ke uhlanzekile bese ethi ngiyangqongqoza kuphi ma umuntu enjani ezwizwi lami bese njani uyavula ngizongena mina ngihlale kuphi yini uJesu ehlala khona kuphi khona ngokusho kwakho uJesu ngizohlala mina ngibese ngimajini itafula ngizohlala ngidle hawu sobabili sihlala laphana noJesu enhlizweni sengimvulele wangena hayike akusekho kaSathane enhlizweni yami ngoba kuhlala abantu bazalwane uJesu Kristu siyabonga Hallelujah. ngokusizwa umoya engcwele ngiyethemba ukuthi sizophuma lana sesibamba umnyalo wenkosi ethu uJesu wani bazalwane ukuthanda ya ngiyeza gogo woza tsithi hayi usefuna ukungasishuthwe ngani ingane zami lezi bazalwane yeso nginjani bazalwane nginjani ngiyayithanda zombili they are so beautiful kimi bazalwane right zinjani zona kanani inothoza uJesu bazalwane Uthando. lento yadilana asiphumeni siwenza lolo thando Amen. yebo ma yinhle yamthanda uNkulunkulu seva right ngoNkulunkulu ayisoneli indawo bese bakhona ke lethe develophayo ukuthi labe bantu abadala isibisi siyathanda Nkosi yami abathi uThixo bengibusisa ngempilo ngomolo kazali izweni yami lodevelopha lento oh Nkosi abathi ke lililazo uma wangibusisa ngomolo kazali vuma wena vuma ngoba ugcina uyisono ngokuhamba uhlanganisa manje uhamba uhlanganisa ngangilokho ngikuzwa angithi uIsrael bezalwane ukhona perfect manje yabo ukuthi umuntu omdala kusho ngoba nami njengoba ngingane kuyena sengiyakwazi angithi ngizele nami nawe yena ngiyalwa nakho ngegama lika Jesu uIsrael uzovuma ini bazalwane siyazineka phambi kaBaba uNkulunkulu Sathane uyasingcolisa la ingqondweni la enhlizweni basho uNkulunkulu usengiphe ngamadodakazi amadodana amaningi ngiyalwa nakhona nabashana Kisele phela ngithi nabafana bami namanje nezintombi zami la Igama lika Jesu akwenzeke yakho intando baba into ehluphayo uma umholi
ukuvela ngazathi nje awuhlaseleki bese lo muntu mayihlaseleka athi ayikho lento mina ngithi ngifuna ukufana nobani kuyangihlula no si wiki so bangazo noSipho nje ukuthi mina ngiyekhulumela angifihli lutho ukuthi si wiki so and kwangiqinisa amakhona uJesu walingwa njengathi ngiyabonga mawuthi uveze lokho sizophenduka su-Israel silibandla singumzimba kaJesu Kristu angasonisi usathana ngamehlo yabo nje sesikhuluma kanjena nje sekulula ukuthulwe nalento mayihlasela uzokhuthala bakithi ngesi dash material ngesi dash material alisa ke fill in the missing word in the missing word balisa igama elishodayo wife material so Israel phela ngithi siyabonga kakhulu egameni likaJesu amen yasiswa bethi yapha phisi no mawami amaSadusi namaFarisi kahle kahle babekholwa kuJesu Kristu mara bangakhushaka bangabantu abanjani kahle kahle okay ma ngiyabonga mawami abaFarisi abantu ababefunde umthetho wonke kaMose uhlukene izigaba ezimbili kodwa futhi zibe u5 utholakala ezincwadini ezu5 kaMose umthetho kaMose babe ufunde wonke babehlonishwa ke esizweni sakwaIsrael bebizwa kuthiwa abaFarisi ukufunda kwabo okukhulu kwakuphinda kubenze futhi bacebe baphinde futhi bahlonishwe baphinde babe namandla authority ngoba baphethe umthetho kabani kaNkulunkulu umthetho kaMose kodwa uMose unikeze obani abaFarisi labo babekholelwa ukuthi kukhona ukuvuka kwabafileyo lokho esengichazile ngabaFarisi kuyefana nabaSadusi umehluko phakathi kwabo ukuthi abaSadusi babengakholelwa ukuvuka kwabanjani kwabafileyo babecebile bonke beyibiza ngabaSadusi ngoba bewazi umthetho bengothisha bengabafundisi ukuthi bona ukuhluka kwabo abaFarisi bathi akukho ukuvuka abafileyo abaFarisi bathi kukhona ukuvuka abafileyo lonto leyo yayibenza babe izitha ezinkulu inkatha neANC ngolimi lwasezweni ngicela umoya ngizele mhlawumbe makhona ngishaya uMphostoli Paul yes ma ngoba abaFarisi babekholelwa kuJesu Jesu abaSadusi bangakholelwa kuJesu bawukholwa uJesu ngiyabonga futhi abaFarisi babekholelwa ukuthi uNkulunkulu uyathuma izwi ngelosi kanti abaSadusi babengakholelwa ukuthi uNkulunkulu uyathumela ingelosi ngiyabonga baba khona okunye futhi engishilo abaFarisi babengakholelwa yaphendula kamawa base bebizwa abaFarisi ukuthi ama-hypocrites lisho uthini kimi hypocrites yini ukuzenzisa bayawazi umthetho banesimo sokuhlonipha kodwa kahlehle ibona abawuphulayo kakhulu bavela kubantu
be abantu abawugcinayo kanti bawuphula kakhulu. Imagine ukuthi manje abafundi bakho isabatha namhlanje akuvumelekile ukuthi umuntu asebenze ngesabatha. Usethi uJesu ngoba uyabazi. Ingani inkomo yakho mangena esigodini. Wathi uphile nabo phela uyabazi. Uyahamba yenze njani? Uphele futhi uyithatha uyise kuphi? Then akusikho ukwelusa lokho. Ulusa nini wena? Akona umsebenzi ukwelusa. Manje uNkulunkulu kezakhe izimvu uma kukhona elimele ngeke ayiphilise nini? Ngesabatha. Umzenzisi wena. Wenza ngathi manje ucela umthetho kanti uyawuphula. Ngakhe babiza ukuthi ke abazenzisi. Kube sengazathi igama lithi mfarisi lisho ukuzenzisa kanti cha. Abafarisi babe nomoya wokuzenzisa. Siyabonga. Isikhathi sama questions. Sengihlala phansi uma mkhwana zaqhubeka. Angizakane obuzayo.